Sawubona, uPastor Ngilo ochaza amaphupho. Nanakwethu, asibheke la ugcine phi? Uthi uthi ngiyabingelela, ngicela ukubuza la uchaza amaphupha uqhina umuntu. Ugcine phi uqhina umuntu, uye oqhina omunye umuntu. Umuntu ngenzeka umuntu wakubo, or umuntu amaziyo, or umuntu angamazi. I don't know. But isenzeka nje umuphupho uqhina umuntu la aqhinwa yena uqhina umuntu. Shuthi isenzo uyenza one ngokuqondile straightforward. Uma ungenza ukuphupha umuntu singakhetha nje ngophawu olungelubi uma umqhina olusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa wena ukuthi ukhonjiswa into eyisiphiwo esihle nesibalile ongasinakile sokuluka abantu inwele esingakuphumelelisa. Wasisho nje ngoba abanye abantu bayibethengiswa ngamaphupho izinto ababizele kuzo, hayi ngoba nomoya, but ngoba ubiziwe ukuthi hayi wena unesiphiwo, unekhono, une-talent yokuqhina elingakuphilisa elingakuphumelelisa, yabona. 2, kwesinye isikhathi futhi uma ngenza ukuphuphe umuntu ngawuphawu olungelubi uma umqhina lowo muntu. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka wena ungumuntu onesiphiwo nobizo lokusiza abantu, noma lo muntu uyamelekelela-ke lo kade umqhina, noma-ke futhi uyamsiza ukuhlelembisa impilo yakhe noma ukuhlelembisa imimoya yakhe. Okay. 3, ngokwesintu-ke manje uma ngenza ukuphupha umuntu kuwuphawu olungelubi olubi uma ungenzeka uyamqhina, olungakhomba la ukuthi kungenzeka kade utshengiswa ukuthi impilo yalo muntu yaboshwa noma iboshiwe, isimo sempilo yakhe noma isimo samandla akhe kamoya siboshiwe, noma isimo samandla nje ukuthi ephumelele siboshiwe, yabona, noma-ke siyaboshwa abathakathi. Abeshuleli 16 verse 12, uDelila wayesethatha amagoda amasha wambopha ngawo, wathi kuya amafilisa phezu kwakho Samsoni, abaqamukeli bebehlezi ekamelweni eliphakathi. Asivale kanje. Kuyenzeka futhi number 4, umuphupha umuntu kube uphawu olubi uma umqhina olusho kungenzeka lo muntu umbambe inhliziyo wena, noma lo muntu wena wamfungela, okukanye-ke wena usebenzisa imithi enamandla emqeda amandla uma kungukuthi lo muntu uyisitha mubi, kukhona kwenzayo okungalungile ongakwazi wena, kodwa ngenxa yale mithi osebenzisayo lento siyakhomba ukuthi lo muntu uyisitha, kodwa futhi ngenxa yale mithi osebenzisayo usuyakwazi ukumthobisa nokumqeda amandla ngale mithi, yabona, noma kwamfungela wena. Lokumfungela kwakho kwaqala manje kuyasebenza phezulu empilweni yomuntu, noma wambambela inhliziyo, lokumbambela kwakho inhliziyo iyaqala kuyasebenza phakathi isimo salo muntu, yabona. Abeshuleli 11 verse abeshuleli 16 verse 11 wathi kuye, uma bengibopha ngamagoda amasha okungasetshenziswanga ngawo, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu. So mina ngikhuluma la ngokuphupha uqhina umuntu kuloko engikushilo okuyi4, kungenzeka kukhona okunye osingakele kube 5 kube 6 kube 7 engingakwazi. Lokho akungenza umuntu ongazi, guys, kusho ukuthi angikwazi lokho, yabona, wena okwazi. Uma kukhona engikushile bhala phela ku comment section iki nalokhu kusho ini umuphupha uqhina umuntu nako kunye kwaziyo. Kanjalo wenze ukuthi umuntu uma efika ethola information le aphinde ayithole into yakho ku comment section siyiphine nayo ivele ukuthi nanto ulwazi esilishiye ngaphandle, yabona. Kanjalo siyakhulisana, but leyo uyocriticize umuntu uphinde ungayivezi into eyiyo, guys, leyo ningi yakele ngayo mina. Umuntu yakengiyekele ngale, yabona. Angiyithandi. Ngoba nami ayikho i-channel ngena kuyo ngifike ngimlalele ngifike ngicomment ukuthi mina hayi awusho kahle. Angenje ngachannel abantu nothi mina uyabheka ukuqama amanga oloko kwakusiqhina ngoba knowledge onayo knowledge mina ayifani. Siyabona.